uJesu Kristu inkosi. namanje ngibonga inkonzo yanamhlanje, ngibonga amazwi asakhayo kule ndawo yethu yaseGreat Town. Ngibonga kubaba nomama ngalo msebenzi ongaka, sibusiseke kakhulu eGreat Town. Namanje njengoba esho ubaba, masihlale enkosini uJesu Kristu, sibonge uthando. Ngibonga bonke abangenile ngalolu suku, abangenile beze kulo msebenzi omkhulu kangaka, ngoba umsebenzi omkhulu ekade singawazi lo nyaka. Besiqala nje kancane kanti awusizothola ukubusiseka okukhulu kangaka. Ngiyabonga baba nomama, ngiyabacelela sengathi baba nomama uNkulunkulu angababiyela asigcinele bona nekhaya leli baba asicelela lona, siwe ngamadolo phansi sicela uNkulunkulu silithole. uJesu Kristu inkosi. Sengathi sonke sidelela endlini ngingabona nami ngesinye isikhathi mangifika ngesonto elizayo sibe sesisha sesidumisa uJesu kulikhaya. Siyabonga kakhulu nabo bonke abasuka kude, ngicelela uNkulunkulu sengathi akahamba nabo, abagcina abalondoloze, abahlenge nasey'nqoleni zomlilo kuzo zonke ilingo kaSathane. Kulamazi siwaziyo uSathane akayifuni inketho, akakuthandi inketho uSathane. Sihlangene nje la, siyaphuma siyahamba, uSathane uyasho ukuthi ngizongena kanjani phakathi kwalabantwana ngibahlukanise phakathi. Siyabonga-ke siyibranch yaseGreat Town. uJesu Kristu oyinkosi, uJesu Kristu oyinkosi, uJesu Kristu oyinkosi. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu.